nazoke voorbij. Ngibingelele mbukeli wobuhle besintu nemvumo kuzo zonke indawo lapho enibukela khona okhulumayo umdlamo Zongwangco. Njengoba sike sechaza ukuthi sisendaweni yaseMathebethu lapho kwehle khona umshophi insizwa yaseMathebethu nendawo yaseMathebethu yedlulelwa iqhawe insizwa ubaba uJikijela umuntu ngosheleni ubendele Mbongolo aluye ediphini. Namhlanje usuku olukhulu noma wosuku insizwa yaseMathebethu nendawo yaseMathebethu lapho ziphoqeleka khona ukuthi zizobeka ubaba endlini yakhe yokugcina. Kepha asifisi ukugeqa amagula, siyafisa ukuthi ke sishare sixoxe nobaba uDlamini okuyena osehambe isikhathi eside nobaba uJikijela. Baba uDlamini akubingelele kubuhle besintu. Ngiyabonga ngiyabingelela namabanga. Baba, isikhathi esibi, isikhathi esibuhlungu ikakhulukazi ey'nsizweni ezifana nawe ebesike ngaso sonke isikhathi sizibona emidlalweni zihambisana nobaba uJikijela. Ma ungasithatha usibeka ekuqaleni kwakho ukwazana nawe usukaphi? Hey, iminyaka ikhona mdala. Into ebuhlungu ngila kuleli zwe uyena. Ngilethwe uyena besazana kakhulu nami ngikwelinye izwe eminyakeni iya emashumi-40 ma. 40 years. Yeah. Wangincenga wathi hayi ndoda woza la kumina uzobasa umlilo. Vele uyashisa vele umlilo wala. Ngicela nawe uzofaka isikhulu. Hayi ngenhlanhla kwacaca ukuthi nami la ngikhona ngiyagudluka. Hayi wangithatha kwawuyena wangisenduneni. Wathi konke ngifike ngahlala kuyena. Inyanga embili ngakha umuzi. Ilokhu nje okokuphela obumngani nami engakabi la. Saqhubeka unosiphela phindanga sahlukana njengoba sesengisele naye abantu ababekhona bengaseka abaningi bese ngisele naye kuphela. Masingabuka sihlehla insizwa udlalile umdlalo wemvumo, udlalile umdlalo wengoma ikakhulukazi ey'ndaweni ey'ningi singabala eMkhambathini nakhona lakanyuse sibale nangaphezulu kaMafuze. Ngabe ubaba uJikijela uzomkhumbula ngakuphi engomeni akade eyidlala nebheji akade edlaliswa lo? Hey, uningi kakhulu. Uningi kakhulu. Ube umuntu obunene. Enobuhlakani. Ubelalela isimo somdlalo. Bemsongela indawo nendawo. Bese bengayeki ukubuya asikhulume naye ukuthi manje mfo siphume ngala. Ngenhlanhla beqondana ukuthi mangabe sikhulumile hayi ube yiciko. Ube igagu. Ube ngafuni ukwehlulwa futhi enobuchopho enganayo inkani yokulwa. Enenkani yomdlalo.
Mbukelo obuhle besintu kunevideo lapho ubaba uJikijela nesiyakhile khona lapho ubaba uJikijela wayembatha khona ingubo waphinda futhi waphiwa isikabhu. Uzokhumbula ubaba Dlamini lapho sasikhona siyingxenye yalo mdlalo lapha endaweni kaSwayimane esigqumeni. Unamazwi ashiwo ubaba uJikijela ngalelo langa wathi baningi ababhemu bemsongela kodwa ubethi mesizwile aqinisekise ukuthi ezakhe uyeyicija zombili impondo la impela yobe seyibhekisa phezulu inkunzi emisongelo. Ngabe eyinkunzini ebezikhona ikhona ibicisha imfice noma bekuyinkunzi kayihlehli bebedlala nje bonke abantu engababheki ukuthi ulwa nabo ubezwa ukuthi bamsongela bese ecija impondo yobesho ukuthi asimhlabe ngazo zombili. Umfana lo okuyena wambathisa isikabhu uyena umfana ohlakaniphile wafunda kuyena kodwa ubehlakaniphile ubengakhukhumali ukuthi naye ubenza phela ngoba uyadlala kodwa ubeshesha abone ukuthi ngeke namhlanje hayi umvimbi uyakhala ngempela uyena umfana obehlakaniphile eThupha ubaba. Uyena umfana esimthandile ngenxa yamagama akhe bengazoni kona bakhona nabanye kodwa uyena obefudumeza athi mase ufikile umvimbo kuyena noma uzwela kodwa akwazi ukuqinisela ayivumi yebo ehlehleke uyena yedwa abaningi bebedinwa ngoba kwenzeka into ade bengayifuni uyena yedwa babizi bengaka nje obekade njoba sigcine cishe ugcine lapho uhamba umdlalo. Cha masingekhosi impela ngathi nathi sigcine lapho impela ukuba naye ubaba uJikijela okube indaba kodwa ezibuhlungu ngoba njengoba siqhubeka nokuqopha imidlalo siyafisa ukuthi izinto ezamagugu njengemidlalo njengemvumo kanje kube yinto ehlala ikhona isikhathi eside kepha sasithokozela isikhathi thina esibe naso njengobuhle besintu nemvumo ngoba sikwazile ukuthi sikwazi ukuthi simqophe nathi ngesikhathi sethu saphinda futhi sakwazi ukuthi sixoxisane naye kwezinye izikhathi noma singakwazanga ukuthi sixoxisane naye ngekhamera. Mbukeli wobuhle besintu ubaba Dlamini lo kade sikhuluma naye siyacela mbukeli ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe uphinde futhi usifollow so that uzothola ngazo zonke izikhathi ama-update noma izinto ezenzekayo kubuhle besintu. Siyafisa ubaba Dlamini ngathi ngingamfihla kahle ubaba uJikijela umuntu omushelile. Siyabonga. Thank you.